Yebo, hayi njani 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 njalo wayishiya uma isinje. Phinde siqhubeke. Leyo msamo iyangikitaza, ingikitaza ngaphakathi. Kuze kuse ngaze kuse kunyaka wonke. Ya. Hey, hayi awuthi ngihlale kahle ngithi mhlawumbe ngithi ukuzidlalela ngithi ya. Ake siyithinte ke ngolunye uhlonze. Hey, bafethu hey nini ngiyahlekisa hey. Asithi uyibuleleke ingane yakho. Uyibulele straight. Mawucabanga ikhona indawo yakho ekhaya kini. Ake ngikuvule amehlo. Why do you think abantu laba abayikhiphile iy'ngane zabo abortion ebese bajaha ukuthi bazilungisele isimo sezinto ebese ingane iyabanika inkinga? Awazi uyibuze lokho? Ebese lezo y'ngane lezo zibaningi ingakuvaleka yonke into kube uthimthaqa, ngoba niyayazi nje lento straight forward. Niphile njalo, niyezwa.